ubusuzwile na bebekutshelile na indumandumane ubusuzwile na bebekutshelile na indumandumane ubusuzwile na bebekutshelile na indumandumane uDr. Khehlelezi uDr. Khehlelezi indumandumane ambiza uDr. Khehlelezi. Uyabona ke wonke lama product lawa nalawa namhlanje kulwesithathu ngivakashele cishe amakhemisi amathathu. Ngivakashele ekhemisi yaseWitbank, ngavakashela ekhemisi yaseJohannesburg, ngavakashela ikhemisi yasePietermaritzburg eyona engiqale ngayo. Bengihamba ngibusisa zonke lezi zinto ngoba isifiso sami kubona umehluko kulezi zinto. Kusasa uLwesine ngizobe ngisendaweni yaseMnambithi, mangisuka lapho ngiqonde eGoli ngibamba iBhanoyi ngibheke le Cape Town number 30 Waterkant, la engizofike futhi nakho ngiyojula kakhulu, ngiyothandazela lezi zinto. Ngifuna ukubona imishado, ngifuna ukubona abantu impilo zabo shintsha yizo lezi zinto. Dumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejebheje vazona impandla hliziyo zamadoda ebomvu nabalelede nabasenyembani konke okwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ithithi umndeni ngathi ngiyinja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha babhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha siqoqula mdalo ehlale emoshana sanibonani yonke indawo ke lidumelisa libingelele eJohannesburg konyama kayipheli phela amazinyo endoda mntanami uhambo eGoli uyofuna umsebenzi waphelela khona Goli eligoli amadoda. Ngibingelela ema-hostel, ngibingelela yonke indawo, ama-kitchen, ama-suburbs. Ngiyabingelela eSoweto, Nicefield, Tembisa, yonke indawo. Ngibingelela kaMashu, kwesikaBanana. Ngiphinde ngibingelela eKapaloduma, Khehlelezi, sanibonani bafowethu. Ngiyabingelela eMpumalanga, ngiyabingelela eNelsport, eSwazini. Ngibingelela phesheya kweyilwandle, sanibonani uDr. uKhehlelezi. Namhlanje ke ngithe ake ngibuye ngizochazela abantu ngalento okuthiwa isigubhu esincane. Uzokhumbula ukuthi kunabantu abaphethe izinto endlini ezisebenzayo, kodwa inkinga ukuthi abakwazi ukuyisebenzisa noma abazi ukuthi isetshenziswa kanjani. Do me a favor njengamanje, uma ukuthi usuke wasivula lesigubhu waqala wasisebenzisa, awusithathe sibeke eceleni uhambe uyothenga esisha. Mawuthenga esisha ngizoyenza special salento engizokhuluma ngayo. Special sami sizoba month end salento engizokhuluma ngazo. Ngifuna mawuthenga lesi sigubhu mawufika endlini, into yokuqala thatha impepho ezimanga. Mawuthatha impepho ezimanga hlephule kancane. Mawuhlephula kancane le pepho ezimanga before uyishise. Thatha igolide lekhandlela. Thatha isiliva lekhandlela ubeke ngapha bese uthatha uyele ubeke ngapha. Mawuqeda ukuthatha lezi zinto ubekile lapha abasekhaya kubuka mama wakho, ubekile lapha umthwebulo wenhlanhla emali o200 bodwa uyayithwebula. Ubekile lapha amadola siyawathwebula laphana nansi yanuyibekile. Uma uqeda lapho bese uthatha lempepho yakho ezimanga uyihlephule kancane ebese nayo ubeke la. Mawuqeda ukubeka la ebese uthenga umagic oil. Mawuqeda ukuthenga umagic oil ebese uyathatha le magic oil uyihlanganisa bese uyayivula bese uthi ucontsisela bese uthi mawuthi khuluma mawukhuluma into yakho uyayibongela. Chiya mtolo magangathi uthi ungavuleka indlela nina bohlanga cwangcwangu biza bonke ogogo, biza bonke asibafa, ngibiza amabhunu, ngibiza amasulumane, amadoda afephethe umnotho. Namhlanje ngithi ngiyanithwebula ngithi vukani, vuka amakhwashuba, vuka sidakwa wasendawo, vuka shwangshwang, vuka shingishani zomoya baseMpumalanga wasentshonalanga waseningizimu. Ngiyancenga madoda, uyabancenga, mawubancenga bayakuzwa. Mina azibani bani, anginandaba nokuthi uhlala emqashweni, anginandaba nokuthi usekhaya, anginandaba nokuthi ekhaya kwathiwa ungayishisa impepho, kodwa le it's a special impepho. Mawuqeda le mpepho yakho kodwa uyiphimisela amanzi bese mawuqeda bese uthatha le mpepho uyibeke la, bese uthatha lo mentshisi
mawuthatha lo mentshisi bese uyashisa, bese ushisa lempepho. Mawushisa lempepho izobe siyaqala yaphakama ismoke. Masiphakama ismoke, make sure ukuthi la makhandlela akho ayakhanya. Mayikhanya la makhandlela akho bese uthatha le ndoda. Uthi madoda semgedeni, mathambo omkhovu, mathambo esulumani, mathambo omlungu. Meza uthi madoda semgedeni, mathambo wonke izinyamazane, ezasemanzini nezasemkhathini, nezasesihlabathini, nezasolwandle, nezasemfuleni. Hlanganani manje, nansi indoda engiyiphethe lapha. Amagama lendoda bathi abafana. Bafana, ngiyanimemeza manje ebusuku nasemini nizosebenza la ekhaya. La ekhaya kudliwa impuphu, la ekhaya kudliwa irice, la ekhaya kuyadliwa kuyasuthwa. Into enizoyimemeza imali. Lokho enginithuma khona niyokwenza, lokho enginiphakamisela khona niyokwenza. La ekhaya nginezitha, la ekhaya ngifuna imali, la ekhaya ngifuna kugcwala abantu. Umemeze lonke usizi lwakho. Uthi mawuqeda ebese ulanda isitshe esincane. Lesitshe usifake u10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand, 2 rand, 1 rand, 5 rand. Ebese ufaka kanje, ebese uyayifaka le nto. Uthi nansi indawo yakho isasha lento. Uthi nansi indawo yakho la engifuna uhlale khona. Bese uqeda ke uyithatha uyibeke khoneni, maybe uyimboze endwangu emhlophe. Mawuqeda uyimboza endwangu emhlophe ukuyisebenzisa. Ebese uhamba ke. Ebese uthola le ndoda le. Bathi isigezo. Ebese uthola le. Mele sichaze ukuthi why uthola lezi. Le it means kade ngingakafiki Khehlelezi, vele kade ngangihamba indawo zami, nemithi engidlayo, nemithi engangidingidla. Siyageza, sigeza idlozi la. In other ways siyadelete, siyaflasha yonke into ku system yakho. Siqala phansi ukuze le ndoda mayiqala isebenza, isebenza izinto izibona, ngoba umuthi nomuntu ufuna ukufica indawo yakho. Uthi mawuqeda le ndoda ukugeza ngayo, angathi before ugeza ngale, angathi ungaqala la. Le isifutho ke lesi. Lesi isifutho esikhipha lento ebizwa ngokuthi isikhwakhwalala. Wonke umuntu unayo lento okuthiwa isikhwakhwalala. Uthi mawuqeda la ebese ugeza ngale nsipho le. Insipho le emoya, yonke imoya emibe evala inhlanhla, evala imali, idlozi elibe lihamba nawe. Lisuse ngale nsipho, insipho emoya. Asikezi njalo ukayisebenzisa le ndoda. Insipho emoya. Le ebese uyageza ngayo, uyirinse ngayo, ngayihlanganisa nankinga. Uyirinse ngayo. So ngifuna ukuthi ni understand ukuthi kahle kahle ikhombo yala iyo yonke le. Iyo yonke le. Nayi le khombo. Nayi le khombo. Right. Usuqedile ukusebenza zonke lezi. Kahle kahle indoda athi ufuna ukuyisebenza nazo. Usuclean usuya kuyona ke. Angathi mawuya kule ndoda ungaya ebusuku uqala. Ngandaba nokuthi uhlala emqashweni noma uhlala. Ufike khona unqunu njengoba wazalwa unqunu. Uthi mawunqunu uthola ibhayi lakho cishe lo2 meter elimhlophe. Ebese uthatha lento ufaka ivalo ezu4 uyifaka ebhodweni. Ebese uthela u1/2 glass wamasi polozo phakathi. Uthi mawuqeda ukuthela phakathi ebese mase kubila ebese uyangena uyaqhuma. Angathi ungaqhuma ngebhayi, lithenge nje noma ungathenga u5 meter uqhume ngalo leli bhayi. Ebese uyayikhulumisa le ndoda. Indoda yasemgedeni, indoda yasemanzini, indoda yasemkhathini, indoda yasemgodini. Ngikhuluma nawe njengamanje, imini uzibani wakazibani ngiyakuthuma manje. Into engikuthuma yona ngifuna imali, angifuni lutho. Into engikuthuma yona kunabantu abangisukela kunezitha. Khuluma ngezitha zakho zonke. Ebese ukhuluma uthi kunethenda ekade ngilifuna. Njengamanje kanje lo muntu umakoti wami uhambile, intombi yami ihambile, indoda ihambile. Ngicela ukuthi njengamanje ungenzele lokho engikufunayo. Uthi mawuqeda lapha yonke lento, business lami akuhambe akwenzeki lutho, esontweni lami kumile akwenzeki lutho. Maybe ufake nezibi zala ufuna ukukhuluma khona. Bese masuqedile ufutha. La manzi kade ufutha ngawo uwathathe.
ebese ugeza ngawo. Mawuqeda kugeza ngawo, hawu usungayithatha futhi ungakhohle, uyisele empuphini laphana ebese uyimboza ngethawulo elimhlophe. Njengoba ngisho ngithi kunabanye beni abafike bethi ngizothenga isigubhu esincane, mayifike qo aqum ayisebenzi. Ngicabanga ukuthi uyizwile-ke manje. Sithe okokuqala uthatha ikhandlela lelibeka ngapha, uthatha lelibeka ngapha, uthatha lelibeka lapha. Mawufika endlini uthatha lo uhlephula kancane la, mawuqeda kuhlephula uthatha nalo uyacondzisela bese uyayirapha, uyakhuluma uphimisela amathi akho, uyakhuluma uzobika kahle le ndoda le. Uyayibika mawuqeda uthatha indishi lana nemali eqala ku10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand, 5 rand, 2 rand, bese ufaka phakathi. Le ndoda usuqedile bese ugijima uthatha indishi yakho uyogeza ngensipho yomoya. Insipho yomoya ihambisana nalo. Mayiqeda kuhambisana nalo uyageza. Mawuthola isikhathi ugqumeka kodwa ukhiphe lento okuthiwa isikhwakhwalala, then sungaqala uyosebenzisa lento. That is how you use into okuthiwa isigubhu. Khona omunye ozothi mina cha angisifuni isigubhu Khehlelezi, kodwa ngizwa abantu bebabaza indaba kaSlay Queen. Ake sikhulume indaba kaSlay Queen. Not only uSlay Queen, ngifuna ukukhuluma namhlanje ngento yamantombazana. Indoda yakho yalala nentombazana kayi1, yavele yakushiya yahamba. Uyibuza ukuthi kanti le ndoda yabalekelani? Kahle intombazana yakuropa yayisebenzisa lento. Lezi zinto zonke izinto zothando, zokuthatha indoda yomuntu. Mawufuna ukuthatha indoda yomuntu usebenzisa lezi zinto. Mawufuna ukuthatha umfazi womuntu usebenzisa lezi zinto. Mawufuna ukuthatha umfazi womuntu wena indoda ieda lokho njalo mayizokubona make sure ugcobe lento ubheka mina lotion. Ubheka mina lotion uzokhumbula ukuthi usebenza emsebenzini ukuthi bakuthande, usebenza emidleleni mawuhamba ukuthi bakuthande. Uzokhumbula ukuthi not only this, lo ile yabathi umendo usebenza kakhulu mawuzolala nendoda yomuntu noma ulala nendoda yakho ingakuzwa kahle empedeni, umkhulumise enye into le, uyayibilisa uhafu wayo. Mawuqeda kubilisa bese ugeza umama la ngaphambili ngaphansi. Bese lo uSlay Queen uzophuza uhalf glass bese uphuza amanzi amaningi. Lena imenza shisa umama ekamereni. Baba nawe uyakwazi ukuyiphuza lento ukwenza uthandeke ebantwini, ukukhipha isidina namaphupho akho ungakhohle ebusuku. Nenyawo ezinephunga, nekhwapha elinephunga, nomlomo onephunga, nomzimba wakho mawumubi nansi. Khona omunye ozothi ngithema ngiphuza ngavele ngaye esikhathini. Yini engenza ngesikhathini? Ingoba kunento embi esuka iphakathi. Qhubeka ungayiyeki, kodwa mayikwenza kanjalo ithela uhalf glass bese uthela amanzi uyideshe ngamanzi bese uyiphuza bese uphuza amanzi amaningi. Finish. Insipho le isimanga sensipho. Isimanga sensipho uzokhumbula ukuthi anything that you are doing emsebenzini it's a wow. Wonke umuntu wow because isimanga lento sensipho le yonke into yenza. Uzokhumbula ukuthi sinale magic oil, ugangile magic oil. Uyakwazi ukuthi ugcobe phambili endukwini mawuzolala nomama ungayisebenzisile ijazi lomkhwenyana noma ungayisebenzisile icondom. Nawe mama uyakwazi ukuyigcoba la bese ulala naye. So lezi nje izinto zokuganga ukoze kuze amadoda umshaya mama aphefumulele phezulu athi ngiyakuzwa babaza kubize ngesithakazelo, athi hawu mbulazi, angabi sakubiza ngokhumalo, athi mbulazi. Yiyo ke le kahle nazi izinto zothando ezishaya umuntu angakhohlwa wena. Izona izinto zethu esinazo. Ungakhohlwa ukuthi wherever you go, uyadrive una license, wherever you go, esontweni lakho endlini anilali kahle, have this chain. Nayi le chain uvumelekile ukuthi mawusuyithengile le chain ukhiphe le ketanga ufake lapho ulifunayo. Izona izinto namhlanje esiphethe lezo.